Yabo wena. Nefona ngazayikho. Yabo wena. Awukazi umxolele futhi. Dadewethu. Ngahamba dadewethu. Sengiphelele umhlaba dadewethu. Nasekhaya bengasasanga nginakekele ekhaya sebengasangifuni ekhaya. Baphela isenti nesenti nganginalo. Awukuzamela thina sobabili. Kithi nami ngizamela ikusasa lethu elihle. Bengakabi nabantwana? Dadewethu yabona-ke leyo dadewethu. Ngicika kakhulu ngalo muntu lona athi ungithele ingane yami dadewethu lo. Kanti yena ungondlisa inja ingane. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngishadele kwaNdlela. Le show le sibiza ngokuthi iLove Back. So ke njengoba siswamela eceleni kwami kusho khona lokho ukuthi ukhona lo muntu ospecial kakhulu enhlizweni yakhe asafisa ukuthi aphinde ahlanganise uthando naye futhi. So ke uzosichazela kabanzi la bahlangana khona nalaba xabana khona beze bekhetha ukuthi bahlukane njengoba eseshintsha umqondo esela futhi ukuthi azama ingandlela zonke ukuthi baphinde babuyelane futhi. So ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sabona kunjani? Sawubona. Alright. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngihle noma ba? Sosibo. Ubuya kuphi? Emzimkhulu. Oh okay. So ngicela sivele hlala phezulu kodaba. Ungichazele kabanzi ukuthi lo muntu oze ngaye mhlambe ngabe nahlangana nini, nahlangana kuphi and nahlangana kanjani? Alright, umuntu engize ngayo la ekusiyami uSihle Makhanya. Sahlangana esikolweni sasifunda sonke esikolweni saqeda I think besesole 5 years. Okay. High school? No. Tertiary? Yes. Oh okay. Saqeda kwakuthi ke siyajola saqeda basithi sathola indawo yokuhlala so2. Sajola sosikhathi nje I think 2 years. Okay. Mase ke emva kwalokho iqala zabheka izinto because uSihle wayetohoza. So emva kokuthi setohozile waphela umsebenzi because uyena wayeprovide iflat nebihlala kuyona. Wena kuleso sikhathi ufike kanjani eflatini? Sahla so saskipitile. Oh okay. Ngesimanga sokuthi nisahlanganisela isikolo noma nasenihlalela noma kuthiwa nani ngafundi. Sasesiqedile ukufunda bese siqede sethu ukufunda. Mana ke ama parents kanti abengazini ukuthi wena wenza unyaka wesingaki and uqeda nini mekuthi bewukwazi ukuhlala noma ngabe kuthuba usuqedile usuhleli nomunye umuntu nje. Abecabanga ukuthi nje ngiyaphansi ngizama impilo yabo. Oh okay, so ububafihlela. Bengibafihlela. Sure. So mase kuthiwa kuyenzeka bayabona le video and wena bayakuzwa ukuthi uchaza kanje ucanga ukuthi uzonzalani basazophinde bakuthembe noma kuzoncipha ukuthemba kwabo? Angeke nje baphinde bangithembe. Okay fine. So iziphi izinto nje ezinhle oyikhumbulayo enenzelene zona nina noba u2 kubudlelwano benu noSihle? Obengithanda shame uSihle ube provider nje benza yonke into nje bengasweli lutho ekhona. The time kade usafika empilweni yakhe esakushela mhlambe ngabe ukhona omunye umuntu osifazane ayenayo ngaleso sikhathi leso? Ngisana kujula naye khona intombazana ayijula naye safika esikoleni but sathi mase sijola I think emva 3 months wahlukana lo ntombazane wajula nami kuphela. Oh wena ke sayidini la kukhona omunye umuntu obuthanda naye uSihle ngakafika empilweni yakho? No ngifika nje besithi bengajoli namuntu. Okay. Mhlambe ekuhlaleni ndawonye ke ngiyazi na kanjani ukuthi vele benzenza izinto zabantu abadala. Okay shokran sharp. Into engifuna ukuyichecka mina ukuthi abantwana ngabe ubesenibusisile yini ngabe ugoda? Ngike ngamisa but isisu saphuma. Oh excuse. Andike kodwa ingane bengayona yaSihle ngamchithela. Kanjani manje? Angithi wayengasasebenzi uSihle. Okay. So ugayi lo munye wayenginemali osengirente efretini ethenga ukudla singagcina sengimitha but ke isisu saphuma kodwa uSihle wayengazi ukuthi ingane kuyona yakhe. Manje uzivikele ingane ke nobhuti lo ngoba phela uyabona ukuthi akusu partner wakho lo wenzela nje ukuthi mhlambe uthenga ukudla njengokusho kwakho. I think kwaba yi mistake nje ngalasuku leya. So ke lo muntu lo wabonana naye kanjani? Uthe wawuhlala noSihle endlini. And wena usubonana nomunye umuntu nazi nagcina seningane. So nanihlangana kuphi kanjani? Uguys ahlangana naye eFlorida. Sasikhiphile nabangani bami seFlorida
sagcala sengihlala noGuy-ke sa-communicate. And uSihle wayekuvumela ukuthi uphume nabangani? Wengivumela. So ngangithi mangaba ngiya kuGuy ngiyahamba mhlawumbe ngiye emakhaya noma ngiyovasha Pietermaritzburg kanti ngiya kuGuy. Asingeneni kule yokuthi-ke uSihle ubengasasebenzi. Ukuhlala nomuntu wesilisa endlini wazi kahle kamhlophe ukuthi awekho ama-cosmetics ozowathola, mhlampe imali engase iqhamuke ile yokupatanisela ukuthi asilale sidlile at least. And abuyithola inwele ngendlela ofuna ngayo, mhlambe icathulo, mhlambe amaroko, mhlambe amabhruko, ama-top, nje i-wardrobe yakho yomile. Kuyilapho uhleli nomuntu wesilisa endlini and engine-sure yokuthi uzinikela kuyena ngendlela ephelele. Bekufila kanjani lokho? Hayi bengasekhona bese ngicika nje nami lokho ukuthi yo. So-ke uSihle yena umuntu onjani? Mhlambe ngabe unenhliziyo encane noma uyilo bhuti nje onenhliziyo enhle nenhliziyo ende, uyakunikeza isikhathi, mhlambe akasi umuntu oshesha dinwe, mhlambe nje udaleke kahle nje. Udaleke kanjani? Ngamchaza kanjani? Inhliziyo enhle shame uSihle wayimina ebeyimoshela nje. The time kade esethola ukuthi wena nomunye person kwenzakalani? Yo ngamdestroy shame kakhulu, wagcina esephuza esidla ama-drugs nje. Ngashiya impilo yakhe ibheda. Imali kanti sikhuluma ngeparani la? But into wayesenza ama-drugs, into bengayenza addicted futhi. Yes, addicted. Mhlawumbe ngaba namanje usabhema? Hayi akasabhemi manje because ngeke ngathi bengimstock. Okay. Useright useshintshile nje. And useyasebenza ke futhi manje. Yes. Ubile ingxenye usifakile isandla ngokuthi alapheke? No. Bengafuni ukuthi wona yengihlanganisa nami nabantu bakubo bengafuni ukuthi sicommunicate. Manje yini le yenza usufuna ukubuyelana naye? Mhlawumbe ngoba nakho right, akasabhemi, akasafocusile kuma drugs noma mhlawumbe unesinye nje isizathu esinye esibambekayo eceleni? Hayi ukuthi ngiyamthanda and naye wayengithanda, kwangakazi nje kuba khona ukuthi mhlawumbe kuba khona into ezisixabanisayo intomazana nje kwakuyimi nje. Uthe nahlukana kwakumuphi unyaka? Noma ninesikhathi singana nahlukana? Sinonyaka. Yo, mawubhekile akavese nomunye umuntu athandana naye manje? Unyaka wonke. Abantu besilisa ayingeke. Angiboni ungaphela unyaka. Esa-single. Ngizomkhipha phela lokho khona ngithi ngamkhipha. So onankinga noma kuthiwa unomunye umuntu? Kodwa phela ekugcineni angithi kuzogcina kuyimini. Asihlebeke. Uphelile unyaka wonke awusekho eduze kwaSihle. Wena-ke bengekho yini labo ubamba khona, mhlambe la ubizwa nala ubizwa khona nje? Bengekho ndawo? Bekade kukhona le ngibambe khona. Kwenzeke yini lapho? Hayi. Akuhlangana. Hayi uphuza kakhulu. And uSihle mase kuthiwa unomuntu shuthi ungakumela ukuthi ukhona umuntu okhona nawe uthi ngiyangena noma uzokuphoqa ukuthi akahlukane nalo person anaye mase ngena wena? Phela kuzomela ahlukane nalomuntu leyo bese. Hawu uSihle phela umuntu wami. Kwaba iphutha phela lelo but. Hawu. Asho siyamkhumbula bo. Hawu. So njengoba singezeleke inamba kaSihle simxhumile samthola. And ukhona njengamanje la studio kuyikona ukuthi akazi ukuthi ubani ubhalile kwishow and akazi ukuthi ubizelwani. So angazi noma wena usukulungele yini ukuthi ngimlande uzokhona ukuthi ukhulumisane naye ubuso nobuso? Ngicungilandela. But if uyagapha ngenze njani mina? Mayigapha nje lokho ukuthi angifuni ukuphinde ngibuyelane nawe, ungimoshile, udestroyile nje into enami nje phakathi, angisafuni uphinde ngikubone phambi kobuso bami. Uzoyenzani? Uzomnikeza isikhathi abhodle, mhlawumbe uzame noma uzomnyeka nje? Hayi ngeke ngizothi umlinda athi ukuphula kancane. Obvious nawe usadinga ukukhipha le yanto kumina so. Okay. Ithi ngimlande ke. Alright. Casilandela yena mnumzane. Phinde sinamukele babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. Ubhuti-ke uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba elikhulu nkosami ukuthi bazokwazi ukuthi baphinde futhi bazame ukuhlanganisa uthando lwabo. Kodwa-ke asazi sizozwa isikhathi masihamba kahle kahle ukuthi ingabe kuzokwenzakalani. Sabona kunjani? Asikhona idatha thina njani? Ngiyaphila nami. Ubhuti wabathi bonke? Wamakhaya. Uthe igama lakho ba?
Alisuke emqondweni wakhe, kusho ngikhumbula ne? Hawu kabi. Mina-ke igama lami nguStufuza Nwadla ngamandla esiZulu. Ngishadele kwaNdlela. Usisi ungibhalelile kwi-show ethi i-Love Back nangu. Angazi noma uyamazi yini. Yabona dadewethu ngizoxolisa kancane lento engibizele yona. Bengazi ukuthi ngibizele lento le kusempeleni. Angazi noma sikawazi ukuthi sivule ngomkhuleko wena ongcono. Nginokuthemba ukuthi lento lena mhlambe izokungahlali kahle kimi. Hey. Ngiyacela bantu ungivumele ukuthi at least-ke kube ukuthi sizivala ngomkhuleko. Cha, dadewethu. Ngiyacela ukuthi ngiqale nje ngiyabona lento lezo nginisela iBP hayi nayo yonke into. So ufisa ngazi ukuthi ungakhuleka. Ngakhuleka qaliseni. Okay, kulungile ngiyakuvumela. Cela sivala amehlo sisukume. Sisukume sonke. Ngicela sivala amehlo sisukume. Emagameni amathathu le ndodana lamoya ingcwele. Baba siyabonga namhlanje usilethile uNkulunkulu. Nalo uxanduva engazi usungizele nani lentokazi lena namhlanje. Angiyazi ukuthi ngizele nani ezani uNkulunkulu. Osusungisizile ngakhohlwa yena kodwa namhlanje sefikile. Cela uxazulule uNkulunkulu nje waxazulula into zaSolomon. Na uGoliath oyinkinga ezongilethela namhlanje uNkulunkulu. Cela uNkulunkulu ungiphe leso sibindi leso uthi ngikwazi namhlanje nginqobe uNkulunkulu. Ahamba umoya omubi Jehova la ezohamba khona angaphinda asondele kimi. Ngoba ngiyabona uzongibhekejela ngaphezulu Jehova nonamandla ongahlula lutho uNkulunkulu. Cela unginqobele nani lidimoni leli lingizela uNkulunkulu. Lisuke kumina in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen and amen. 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 Yo, good. Ngiyazi bengakhulumi nami, bekukhuluma noGod. Kodwa nami zizizwile zami indlebe. Mangase ngibuze, shuthi awukuthokozeli ukumbona usisi. Dadewethu ukuthi wena understand wena ukuthi lentokazi le akasosipho ukuthi yangenzani empilweni yakhe. Ngicela ungenze ngi-understand-ke manje ukuthi kwenzakalani. Dadewethu yabo lo wangishiya dadewethu nginganalutho dadewethu. Mina dadewethu angisebenza kanzima dadewethu ngizama ukuthi impilo yethu kusasa lethu libe right. Yena ngaba nenkinga encane wahlula ukubekezela wahamba kumina dadewethu. Wangishiya dadewethu nginganalutho dadewethu. Ngaphumela ngaphandle nginganayo indawo yokuhlala dadewethu. Ngahlangana nabantu abarong dadewethu. Ngaqala dadewethu ngaphuza dadewethu. Ngaqala dadewethu ngadla nezinto engafuneki ukuthi ngizidle dadewethu. Kakuyena lo dadewethu. Ungihlukumezile le ntombazane le dadewethu. Angazi namhlanje ukuthi ngabe selana dadewethu. Kodwa kulungile. Uyavuma ukushaya? Uqinisile. Mangase ngibuze endlini nanihlala ngomkhuleko. Nawendeni. Yes, uqinisile. Okay. Into engifisa ukuyi-check kahle ukuthi okay uhlukumezekile ngezwe and awukho right. Nanokuthi-ke uyambona nje lapha ngobuso bakho vele obviously awukho right and angeke uzube right vele. Ngiyaku-understand lokho. But wayethi maye kade isenzo sakhe asenza esakwenza ukuthi uzube nenhliziyo ebuhlungu mhlambe ungaxoli. Mhlambe wathi ngelinye ilanga mekuhamba iy'nsuku wazama ukwehlisa umoya, mhlambe wa-right, mhlambe wathi mekwenzeka abuye ngelinye ilanga uyomnikeza second chance noma awufisi nje into nje ezokuphinde ikuhlanganise noMasosipho. Let's ngiyeka phezulu. Bese ngizokhuluma. Uyashisa. Usibeke kuje. Sophie, Yabo wena. nefoni angazayixoxa. Yabo wena. Awukazi ungiqalele futhi. Dadewethu. Ngahamba dadewethu. Sengiphelele umhlaba dadewethu. Nasekhaya bengasasanginakekile ekhaya sebengasangifuni ekhaya. Maphela isenti nesenti nganginalo. Awukuzamela thina sobabili. Kithi nami ngizamela ikusasa lethu elihle. Bengahambi nabantwana?
Dadewethu yabona-ke leyo dadewethu. Ngimcika kakhulu kwalo muntu lona athi ungimithele ingane yami dadewethu lo. Kanti yena ungondlisa inja ingane. Imali yami isenti nesenti ngangenzela yena. Ngithi ngizamela ukuthi ngikhulise umndeni wami nami kusasa ngimbone ukuthi abonkosikazi wami. Wafika wangonela yonke into lo. Bangishiya nginganalutho dadewethu. Ngasiza umfundisi wami ngemkhuleko yakhe ukuthi namhlanje njengoba ungibona engathi ngumuntu engathi akaphithene inwele zami yonke into dadewethu ungazi ukuthi nguhlaye ngedadewethu. Sengishoda ngokucosha amaphepha imbala. Ngenxa yakhe lo. Namhlanje uzongibiza namhlanje uthi angizohlala phansi. Yazi ekugcineni kuthiwa men are dogs dadewethu ekugcineni. Kuthiwa we are dogs dadewethu. But akaze kubala abantu besifazane ubuhlungu nokuhlukumeza okuthini. Hlanhla leyo ke dadewethu. Angizange ngenze into eziningi ezinto. Ngikwazile ukuthi ngizame ukuthi ngiyiqoqe impilo yami. Kodwa ngingezwe kuyena ukuthi ungibizeleni ke namhlanje nama ngazi dadewethu. Ungakwazi ukukhulumisana naye nje la nje eduze umchazele ukuthi yini lo umbizele yona. Bengifuna ukuxolisa ngento eyenzeka ukuthi silungise izinto sibe right. Yonke into ngangiyenzile mina ngabe ukuthi sibe right. Ngangaqondile ukuphetha. Uqonda ukuthini bese wenzela thina. Ethatha imilenze evula amasango akangwani akamakhanya amasango. Ewavulela abanye abafana ethi wenzela thina wenzela kanjani thina lonto leyo secabangela kangakanani. Wesi best friend yami lewenza nayo lento leyo. Bengenza isilima bobabili. Best friend. Hawangani phela nongasasebenzi ngesasikhathi siya. So ngangizamela thina ukuthi sikwazi ukurenta ukwazi nokuthi sidle sibe right. Best friend. Amahle. Ohlulwa yini ukulinda? Ngizonda ze kube nini ungasebenzi sasizodlana sorenta ngale fletini. Amahle, awumphendula umbuzo wami. Ohlulwa yini ukulinda? Ngilinde kuze kube nini? Wena wabona ukuthi wena fanele usakase cleavage yonke into yami usaze lenye indoda ifike ithathe konke ithelo zami ifike izidle mina ngibe isilima mina. Hangani ngakho ngikubizela ngifuna ukuxolisa ukuthi silungise into sibe right. Uzosizana, kuzokushintsha ubuhlungu ongenzela kona. Uzosibuyisela isikhathi sami wasimosha. Umzimba wami uzobuyela ngale ndlela la oyiyona kudala njengoba manje ngizama ukurecover manje. Isikhathi uzokwazi usunwind into angenzela yona lobuhlungu lo wangikhosela wona wena. Ngiyaxolisa but ngangizamela ukuthi sibe right nasoyithuka. Yazini. Ngiyawuza usuthina manje. Angikudinele mfethu ukuthi kade ngagcina ukubona. So njenga nami ngumuntu ufanele ngireact. Yabo ukuxolela ngixolele. Ngixolele ngale ndlela leyo ukuthi ngilungise impilo yami, ngenza sure ukuthi on point impilo yami. Ngixolele ngokuthi angifunanga ngiphile ngazi ukuthi mhlambe yini yana enzakalayo ngempilo yakho anymore. Ukuxola. Ngimove on ukuthi into yomjola ngisahlangana nayo. Mina sengisindisiwe. Angazi ukuthi hlasimpe ungenzeka kanjani ukuthi nawe siphinde sibe nobudlelwane ngoba ngisayena lo muntu lo angiyena ngisenawo. So nje angesakwazi ukuthi mina nawe sibuyele sibe right silungise izinto. Ngisho nanokusondelana nanokubhazana. Angiboni singayilungisa izinto ngokuthi nje wazi ukuthi ngiyaphila nawe uyaphila. But ukuthi mina nawe siphinde kube khona into ehlanganisayo. Into engifisa ukuyazi dadewethu ukuthi usebuyiswa yini manje njengoba kade ngisho ngelutho. Yini esishintshile kangaka? Izathu asishilo esibambekayo ileso sokuthi usakuthanda. Ingakho ufisa ukubuyelana nawe futhi. Dadewethu, singalimisuze igama lethu uthando dadewethu. But iyona ngqithi anginikeze yona. Bathi usafisa ukubuyelana nawe ngisi mangase ukuthi usakuthanda usanendaba nawe usafuna ukuphinda nawe futhi empilweni yakhe. Amahle. Ngiyakuthanda yezwa. Ngikuthanda. Ngiyohlezi ngikuthanda yezwa. Kakhulu inhliziyo yami yonke futhi yezwa. I love you enough to let you go. Yes, I was with Spirit Joy. Awufethu ngiyacela.
I-second chance ngicela. Ubona kanye ubona kaningi ngesaba sihlanganisa nawe. Yamukela nami ngamukela ukuthi ngishilile so angiboni ukuthi mina nawe mhlawumbe kusazoba khona into ezosisondeza. Khanyile. Uma ngase ngibuze awusafuna ukubuyelana naye ngesimanga sokuthi ukuzwisela ubuhlungu asomthandi. Ukhona mhlawumbe omunye osenhlizweni yakho manje? Yebo ukhona omunye osenhlizweni yami. uNkulunkulu engayinikela kuyena. Ngayitshela ngathi impilo yami ngizosikha yena uNkulunkulu. I-kingdom yakhe izokwazi ukuthi ingilethele konke phezu kwami nongidlale nebusiso njalo namanje nje emsebenzini kungihambela kahle. Okay. Nasekhaya izinto ziyenzeka izinto yayibona lento leyo. Ubuhlungu ekade ngishiye kuwona kancane kancane ngiyakujomba ngaphandle kwakhe. Kwesinye isikhathi ezinye izinto zenzeka for a reason if not a season. It was a season of harvesting mina manje sengikuyona. I-dry season wahamba nayo yonke ethi uyangishiya. Kwesinye isikhathi ilento le ngifisa ukuthi njengoba nje ngivumile nje ngeza lana ukuthi nana abafana abanye abancane bafe babonela ukuthi asikho isidingo sokuthi ushaya umuntu noma uhlukumeze umuntu noma because into eyenzakala uyaboshwa i-career yakho ubhede ngawo konke kanti uNkulunkulu ukhona into ade kubekele yona. If into ezikuhlungu ngezenzeke kuthini kanti fanele zenzeke kuba ngoba fanele zenzeke kuthini ukuze senze ama-testimonies ngelinye ilanga. Naye njengoba ehleli lana ukuphumelela kwami isiqalo esincane asasazwile ngaso sengiyasebenza kusekuningi okuzayo kakhulu. So ukuhlukana kwami to answer your question ukuthi ngiyamthanda to let her go. That's how strong as a man I've become. Ukuthi ngiyawazi into mengiyithanda ngiyidedele ihambe. Amahle uyakhona ukugwinya lamazwi washoyo? Hawu lokho sisi. Gwinya. Mhlambe masucabangisise kahle ngokumazi kwakho because ngiyazi uwena owazi amabhathini othi uma watobozile ngalesa sikhathi sa right avume noma kuthiwa wayengathandi into enjalo. So ekhamba nesikhathi vele kwamanje ubesathulile ukuthi ubengalindele ukuthi uzobona ubuso bakho njengamanje ubengazi ukuthi ubizelwani la okungenzeka ukuthi mhlambe kuvuke izinto ezindala yena ayitshela ukuthi usadlula kuzona zavuka zazintsha. So ekhamba nesikhathi mhlambe usazobuya umlandelele noma ukhetha ukuthi hayi ngcono vele ngimnyekele ngiyam-understand mangabe ethi uyangidedela nami bengithi ngizama inhlanhla kodwa ngoba kuhlangana angikwazi ukuphoqa udecide ukwenza ini. Ayicabanga ukuthi ngimele sisi because vele nami ngiyabona ukuthi kangakanani ngathi vele mina oyimoshile izinto. Okay. Yo, so shithi asinayo inqubekela phambili because ucahla asahlangana. Hayi kusahlangana ngiyabona nami. Ngiyaxolisa ukuthi ngingakwazi ukukusiza bengithemba ukuthi kuzokhona but angikwazi ngiyaxolisa. Mbukela lapha ekhaya sikhetha ukuthi uhlelo sivele sigoqe la ngesimanga sokuthi inqubekela phambili nani ngiyabona ukuthi asinayo asiwini and kubuye ngazi ukuthi naseminyakeni ezayo nje vele ngeke siziswini kwakuthiwa ubusa yiphi inkosi ngeke kwenzeke ngoba ucu asahlangana and asikwazi ukubaphoqa. Asikwazi umphoqa ubhuti ukuthi angabuyelana naye ekubeni yena uyalimisa elokuthi angisafuni ukuphinde ngibuyelana naye. So ke ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Is there black